Amen. AmaHubo 37 ngesiNdebele ithi ubuso bukaSomnini bujibile phezu kwabam balamkhubayo namkha abakhalelayo kuye, ipheliswa ukukhunjulwa kwazo ephasini, ipheliswa ukukhunjulwa kwabo ephasini. IsiNdebele si inkulumo lesibeke ngendlela ehlukile because ayisikayibeki nje direct translation ayiphethe umfundisi Sibanyoni. Amen. Icala ngokuthi amehlo kaSomnini namkha ubuso bukaSomnini bujubile phezu kwegilamkhuba. It means therefore the face of the Lord. Ubuso bukaNkulunkulu. We are reading Psalms 34. Sifunda amaHubo 34. Ubuso bukaNkulunkulu buphezu kwabo bonke abayigilamkhuba. The face of the Lord is above everyone who is the lawbreaker. And the Lord surely delivers them who are in trouble. UNkulunkulu uyabakhulula abasezinhluphekweni. Because the face of the Lord is upon them. Ubuso bukaNkulunkulu buphezu kwabo. The face of the Lord does not only favors the righteous, Ubuso bukaNkulunkulu abukhethi abalungile kuphela. but the face of the Lord favors those who cry to him. Ubuso bukaNkulunkulu bukhetha labo abakhalayo. Or kuyihloko engizofuna sikhulume ngaso kafishane nje. In a topic that I would like to discuss today, Ngifuna sikhulume kiwo amandla womthandazo. I want us to discuss in the power of prayer. Ngifuna sizindle engqondweni ukuthi akhona amandla emthandazweni. I want us to meditate that there is power in prayer. Sisho ukuthi amandla womthandazo ayaletha uguquko kumuntu okhulekayo Let nokholwayo. us say the power of prayer brings change in someone who prays. Bese lento kuba yindlela umuntu azithola axhumana nayo noNkulunkulu. And this becomes the way a man meets God. Ngoba ukube bekungekho ushintsho, If there was no change, umuntu bengeke abe nesiqiniseko ukuthi bekachumene noNkulunkulu. he will not be comfortable or have a confirmation that he was meeting with God. Ngoba emthandazweni kula sithola khona ukuholwa. In prayer, it's where we find leadership. Emthandazweni kula sithola khona amandla. In prayer, it's where we find power. Emthandazweni kula ubudlelwano bethu noNkulunkulu buba banzi. In prayer, it's where our intimacy with God gets deeper. Emthandazweni kula siba nesimilo esifana nesakaNkulunkulu. In prayer, it's where we have a character or a personality like God. Emthandazweni umuntu yena ngokwakhe uyakhula emoyeni. A person in prayer, he grows in spirit. Emthandazweni kula uqonda khona izimiso nezindlela zikaNkulunkulu. In prayer, it's where you get to understand the command and the decrees of the Lord. Kusemthandazweni It's in prayer la amaqhawe kaNkulunkulu akheka khona. where the victorious of God, they get built. Kusemthandazweni It's in prayer la ukukholwa kwakho kuyaniseleka khona. where your faith gets satisfied. Ngoba izwi likaNkulunkulu liletha ukuthi kube khona ukukholwa kuwe. For the word of God brings faith in you. Ngamanye amagama izwi likaNkulunkulu singalifanisa njengombelethisi. The word of God, we can compare it some like a person who is a helper in labor. Umbelethisi ulo okusizayo ekubeletheni umntwana, eh? Amen. They call them midwives. Hallelujah. Now izwi likaNkulunkulu The word of God liletha ukukholwa. brings faith. Izwi likaNkulunkulu The word of God liletha ukukholwa. brings faith. Ngamanye amagama ngibambe ukukholwa ngenxa yezwi. In other words, I'm holding in faith because of the word. Angibambanga ukukholwa ngenxa yomusic omnandi enguzwe esontweni. I did not hold faith because of great music in church. Angibambanga ukukholwa ngoba ngibone ukuthi ngiyaphenduleka uma ngisesontweni. I did not hold faith because I get response in churches. Sengibe nobufakazi ukuthi uNkulunkulu ungenzele into enje nanje. And I have a testimony that the Lord has done this and that for me. Kodwa ukukholwa kuba spiritual. Okay, but faith becomes spiritual. Yingakho iprinciple yokukholwa ithi the foundation has to be the word of God. Ingakho lithi izwi isekelo fuze kube yizwi likaNkulunkulu. Ukuze izinto zomhlaba noma zingashabalala emehlweni ami, In order the things of the world can perish in my eyes. Ukuze noma abantu abaseduze nami noma bangangibetreya, Even though the people who are close to me, they can betray me. Ukukholwa kwami akunciphi kuye uSonini But my nanini. Faith does not decrease in the Lord. Ngoba ukukholwa kwami kulethe yizwi lakhe. For my hope is brought by the word of God. Ngoba kusemandleni wokuba umuntu abe nokukholwa okusekele yizwi. It's in power that somebody have a faith that is stable. Wazi ukuthi angilethwanga yiphimbo. Know that you did not bring bought by wings. Eh, kunomehluko ukulethwa yiphimbo, the There is voice a difference to be brought by a word, lo muntu ome phambi kwakho, by a person who stood before you. Bese kube khona umehluko ukuthi izwi ulikholwe. And there is a difference to believe in the word. Lento iletha ekutheni ukuthi manje mawusolukholile izwi, This thing bring this thing good when you have believed in the word. Uyafuna ukunamathela kulo okhuluma Do you kuwe. Want to come close to the one who has spoken the word? And angeke umnamathele loyo You cannot come close to that without one. Prayer. Ngaphandle komkhuleko. Umthandazo Prayer, uma wakhele yizwi, when it's been built by the word, akusimthandazo wengqondo yakho. It's not the prayer of your mind. No, umthandazo uma wakhele yizwi, If a prayer has been built by a word, akusimthandazo ophuma emizweni yakho. It's not a prayer that comes from your feelings. Ngoba kukhona ekutheni ukuthi uthi ngikhathele ithi ngibonge ukuthi baba sengiyalala. There is something to I'm tired, let me give thanks only to Father. Let us be honest with one another. Masibe neqiniso. Leli gogogo liyakhathala. Hallelujah. Umzimba uyakhathala. This body gets tired. And ngiyalibonga le verse ukuthi libe khona eBhayibhelini la uPaul axwayisa ibandla athi le nyama iyavamisa ukuba buthakathaka. Hallelujah. But by the time inyama iba buthakathaka, Ngesikhathi umzimba uphelelwa ngamandla, is the time the spirit is willing. Kulapho umoya uvuma khona. Let me present this in this fashion. Mangilethe ngalolu hlobo. Zijwayeze ukuthi uma uzwa umzimba wakho ukhathele uhlezi ekhawuchini yakakho, Get to used when your body is tired and you are sitting in your couch uzifundise ukububula. And learn to groan. Ungachazi ukuthi ukhona ukukhuluma ukuthi the Lord is my shepherd, I shall not Not want. Be able to explain that uNkulunkulu ngumhlengi Kodwa wami. sifundise ukuthi umoya wakho kube nguwo okhulumayo ukuthi nalo hlezi eduze kwakho angezwa. But teach yourself that even the one close to you cannot hear what you are saying. Kube inkulumo phakathi kwenhliziyo yakho noJehova. And be a topic between you and your God. When they say I will pray with understanding, Uma bathi ngiyakhuleka ngoqonda, kusho ukuthi manje sengithandaze ngathi the Lord is my shepherd. Ngithandaze ngathi uNkulunkulu When ungumhlengi they wami. say I will pray with spirit, Uma bathi ngiyokhuleka ngomoya, it is when I have ascended from the Lord is my shepherd. Kulapho sengingenelele khona kuba uNkulunkulu ungumhlengi wami. Kula sengizandlala khona It's mina. where I lay myself. Noma sowungumelusi, Even though you are my shepherd, ubeka weluse nekhaya lami. Continue to shepherd my home. Ubeka weluse nabahlobane nami. Keep on shepherding those who are distant from me. Because in spirit we are no longer dealing with an individual. Emoyeni asisabhekane nento yomuntu In oyedwa. spirit, the spirit of prayer tends to activate intercession. Umoya wokukhuleka ugcine uvula inkonzo yokunxusa. This spirit tends to come and say, you need to ignore the fact that you are in Mhluzi. Inkonzo yokunxusa iyakwenza ukuthi uvale amehlo ukuthi ngisendaweni yaseMhluzi. You are going to pray prayers that will shock you. Uyakuthandaza imikhuleko eyakukumangaza. Impumalanga yonke ithwale nguwe emahlombe wakho. The whole Thandaza. Mpumalanga will be on your shoulder. Ingane ezidlwengulwayo zithwale nguwe Children, ngomthandazo. those who have been raped, you will be Ngoba carrying them. lento ayisabi prayer point, ngoba khona owesihlobo sakho odlwenguliwe, iyavela emoyeni, iyakheka. Hallelujah. Ingane ehlukumeza ziyidakamizwa zithwalwa nguwe emahlombeni. The children who suffer from alcohol and drugs, Because you carry them. Prayer Ngokuba umkhuleko says to you, you have met God. Uthi usudibene noNkulunkulu. You are now praying with the eyes of God. Ukhuleka ngamehlo kaNkulunkulu. You are not limiting yourself at house of faith only. Awusazibhekeli phansi e-house of Your language is kingdom minded. Izwi lakho selibangela umbuso. Ukuthi noma singeke sibafinyelele sibashumayeze Even though we thina, cannot reach them and preach to them, kodwa ngomthandazo wami, by Simakade, my prayer today, ozovuka angene ebhasini the ashumayele, one who will enter into buses, izwi lakho malibafinyelele. Your word, let them reach to them. Ozovuka oshumayele ejele, The one who will reach in prison, izwi lakho alibafinyelele. Let your word reach them. Oyovuka aye The esibhedlela, one who will wake up and go to hospital, because prayer tells us this: ngokuba umkhuleko uyasitshela lokhu. It's not about us Akungathi. Ze izinto zenzeke, Things are happening. Kodwa sivumela uNkulunkulu ngehlelo We lakhe have found God in all prayer. avuse noma He ngubani. wakes up each and everyone. Loyo muntu noma nganagama, If that person doesn't have loyo a way, muntu noma singamhloniphi, that person, even though he don't kodwa respect, emthandazweni but prayer, kwakhiwa amaqhawe. He is a warrior. Kwakhiwa amaqhawe. Hallelujah. Kwakhiwa amaqhawe. In prayer, So nginalento They are ukuthi futhi warriors. emthandazweni, nginalento uba in prayer. Uma kungenzeka la esontweni kuthiwe ngibeka umuntu izandla, Who, if it happens in there in church, you lay hands, kungenzeki lutho ngaye, something may not happen. Kanti uNkulunkulu amehlo akhe bekawabheke kuwe, mama. But the Lord has fixed your eyes unto Ngoba nako you. lokhu kubekwa izandla ngicabanga ukuthi ngiyesifundisi Hallelujah. yabantu bomthandazo. It's for those who are praying. Ngiyayikholelwa lento. I believe. Ngiyayivuma. I allow it. Umoya engcwele sesekhona. When the Holy Spirit, Wonke umuntu womthandazo everyone who's uyaqalekisa amadimoni akhambe, cast on demons, uyabeka izandla abantu baphile, lay hands, people they ngoba akusingesifundisi. So it's not for the power. Eyabantu bomthandazo. Those who are prayerful, Abantu bomthandazo. Prayer warriors. Emthandazweni In prayer, sisondela kuNkulunkulu. We come close to the Lord. Sivuma yena kube nguye ositshelayo. Allow Him to tell us. Sivuma kube nguye sihlukane nento zethu. We allow Him to separate us from our. Siyahlukana ekutheni ukuthi ngifuna ukuthenga indlu ku-2026. Hallelujah. Siya kwi-agenda yakhe. We go to His agenda. Siyahlukana nokuthi kunemali engifuna ukuyibeka, mhlawumbe We ngifuna separate ukulobola, that we want to collect a certain kodwa portion. ngathi le mali ikhuphe umsize loya muntu uyayikhupha. Hallelujah. When Ngoba say release, awusekho kwi-agenda yakho. Awusekho ohlelweni lakho. Emthandazweni But in prayer, we are kingdom minded. Sihamba ngokomqondo wamazulu. Kingdom minded. Hallelujah. That is why uyayisubmitha ke manje uPaul Yingakho umpostoli Paul ayiletha lento. Ukuthi be anxious of nothing, Ningakhathazeki ngalutho. But let your requests Kepha makwaze ukuthi izaziso zenu by prayer, ngomkhuleko everything, konke, everything, underline that word, everything, konke be known to God. Kwazeke kuNkulunkulu. Isicelo sakho asaziwe nguNkulunkulu. Let your request be known to God. Can I submit this bese siyathandaza? Mangilethe lento, then we pray. uHana Hannah, wama he stood. Ekwenzeni imithandazo eziwa ngabantu. He stood in making prayers that were known by people. Wafika ngelunye usuku wabanjwa into yokuthi ake ngithandaze ngizwe uNkulunkulu. He came one day and said, "Let me pray in a different language." He did not even pray in tongues kangcwele. Akakhulekanga ngelimi. Lithi iBhayibheli lami wabubula. The Bible says he groaned. Kusho ukuthi uEli umpristi ngokwenjwayelo yakhe njengoba behamba anakekela, because ubupristi ngalesa sikhathi kungaphele ekutheni ukuthi umuntu aphelele la phambili. It means then you have to go and interact. Hallelujah. Na uhlezi kulesa situlo fana afike kuwe When you are sitting in that church, he need to come to you. And he'll be able to uplift you. Akuthwale. Ubupristi ngalesa sikhathi sethempeli. It was not ubupristi bokuma e-altarini kuphela, kodwa The priest by that bekubupristi time, it was not about standing in the altar only, kusondela nomuntu, but coming closer to a person ukhulumisane naye and speak to him. U-Eli uthi makadlula adlulwana athandaza, When Eli passed Anna while she was praying, washaya ukuthi akamuzwa ukuthi uthini. She could not understand what she was saying. Ubengathandazi ngelimi. He was not praying in tongues. Ubula. He was groaning. Ukuthandaza kwakhe kwamfikela engqondweni ukuthi ungathi udakiwe. His prayer, they came to his mind like he was drunk. Lo ngiyacabanga ngathi ufana noPastor G ngenkathi besaphuza i-first watch. Hallelujah. Waba nengqondo ye-judgment. Hallelujah. Waba nomqondo wokwahlulela. Baba umlisi, ithi ngiyithule le nto. Let me bring this thing. Enye into ebambezela abazalwane, Other thing that is holding the brethren, instead of praying, kunokuthi bekhuleke, they are quick to look with the eye of the flesh. Bagijimela ukubuka ngamehlo enyama. Akusho ukuthi manje njengoba ngiphiwe, It doesn't mean if I'm gifted now, uma ngiza la nevesi kumele ngibe when I come to nevesi the podium with a verse, namehlo wenyama. I come with the eyes of the flesh. Ingakho nasemapulpit Ingakho even in the pulpits, umuntu ushumayela ngenxa yento ayibone ngenyama, he preached about something he had seen, kanti emthandazweni but in prayer, we overlook things of carnality. Sibona izinto ezidlula ukuqonda kwethu. I said this to someone. Ngishilo lokhu komunye. Once uNkulunkulu akugcoba, Once God anoints you, noma ungaba seshebhini, even if you can be in a tavern, ugcobo alikahambi. your anointing has never moved. Uyoshumayela useshebhini. You will preach in that place. Uma umhlabeleli bazomuzwa uculwa noRebecca Malube eshebhini. If ever she was a singer, she'll be singing. Ngoba wena ubheke ukuthi ulimaza umzimba kodwa umphefumulo usengakalimali. Hallelujah. So once you stop looking things by carnality, Uma uweka ukubuka izinto ngehlo lenyama, i-judgment ngeke ibe khona, ukwahlulela ngeke kube khona. Kodwa uyobamba izinto ngokwelimi You will lomthandazo. Hold things by the tongue of That is where prayer. Everything enters. Ulazi izinto zingena khona. Ngiyakholwa I believe ukuthi uchuguluke emntwini that a change in a person, aliletha intshumayelo engize nayo, it does not bring by a sermon that I brought. Liza ngoba emthandazweni. It comes because of prayer. Bangcwele, ngifuna ukutshela iqiniso elipheleleyo. I want to tell you this full truth. Ngime lapha hayi ngoba mhlawumbe ngihlakaniphe kunabangani bami. I'm not standing here because I'm wise than my Eh, friends. angihlakaniphanga ukudlula abangani bami. I'm not wise than my friends. La ngime ngenxa yomusa ukuthi kube khona abantu beke bathandaza. I'm standing here because of the grace Ngishumayela of those who nje have prayed. ngiyi-result ukuthi kube nabantu beke I'm bathandaza preaching because there was somebody who was praying ukuthi usithembisile ezwini lakho that you have promised us in your way. From generation to generation. Ezizukulwaneni ngezizukulwane. Nakule generation yama-2000 kukhona abantu abazobavusa uNkulunkulu. Hallelujah. Nakule generation yama-2000 Even in this generation of khona 2000, uNkulunkulu abantu azobagcoba ngendlela there are other esingakalindelanga, people the Lord will anoint. Ngoba thina sikhona siyothandaza For us available will pray. Ukuthi lesi sizukulwane uthatha canthi That uyosigwinya, Hallelujah. Sivusele bakho. Arise yourself. Kule generation yamapiyano In this generation of piano, bakhona there are those uJehova abaplanile that the abafihlile. Lord has his plan. Othi He is uPastor hiding G them. kusasa nama ngangabasa ngathi angiseze esontweni, Hallelujah. amangala uNkulunkulu asivusela yena laphaya. They will be amazed. The Lord will rise somebody there. That is why you must always be careful, child of Yingakho God. Kufuze uqaphele njalo. Do not allow your gift to grow you weak. Ungazivumeli ukuba isipho sakho sikhule. Ungaziboni ungcono kunabantu laba abahlezi Don't see phansi. Yourself better than others who are sitting Kunabantu down. abathandazayo bahlezi There are phansi, others who pray while sitting down. abalithola ithuba They lokushumayela, don't get a chance to preach. Kodwa wena njengoba uthola ithuba lokushumayela But as you nje, get a chance to preach, khona abantu abakuthandazelayo. others who pray for you. Awugcinanga ngoba You are unamandla, not strong because you are powerful. awugcinanga ngoba you are anointed You are not strong powerfully. because you There are anointed. people God has hidden for you There are other people that who are secretly praying for you, abakhulekelayo. abakubiza igama lakho Call your emthandazweni name in prayer. ukuthi nqoba ngayo izimpi. Lord, overcome battles with him. And I declare this Siyakusho lokho. year 2026, Unyaka ka-2026. Prayers that were unanswered, Imithandazo engaphendulekanga. Imithandazo The yasemfihlakalweni, prayer that were in the siyayibona imiphumela yayo. The result. Siyayibona imiphumela yayo. We'll see the results. Ngoba abantu bomthandazo, People of prayer abantu abathanda uNkulunkulu, are people who love the abantu Lord. abasondela kuNkulunkulu, People who come closer to the abantu Lord. abanganamapolitiki People who wesonto, don't have a politicians but of they say Christ Jesus to reigns. Jesu Christ. Siyehla thina. We humble ourselves. Sesiyathandaza. We are praying. And he says, with thanksgiving, Athi ngeyibongo. let your request be known to God. Izicelo zenu mazaziwe And the peace kuNkulunkulu. of God Nokuthula that kwaNkulunkulu. surpasses all understanding. Okudlula konke ukuqonda And the kwabantu. peace of God Nokuthula that kukaNkulunkulu. surpasses all understanding Okudlula konke shall ukuqonda guard kwabantu. you. Kuyakunihlelela. To say this as I wrap up. Ukusho lokhu uma ngivala. Kusho ukuthi manje uNkulunkulu usinika le instruction. God is giving us this command. Uma singakwazi ukuthula konke kuye. If ever we cannot receive peace in Him Yeah, bese sathula konke kuye. And we give all peace to Him, Bese emthandazweni salwela injongo yakhe. And in prayer we strive for His purpose, Emthandazweni salwela ukuthi icebo lakhe liphumelele empilweni zethu. And in prayer we allow His plan The in our peace lives of to come God. to pass. The peace of Ukuthula God. kukaNkulunkulu. The peace of God. Ukuthula kukaNkulunkulu. The peace of God. Ukuthula kukaNkulunkulu. Into engihluphayo manje ekumele ngikhulume mara nabantu abathile bayi-target yami. Hallelujah. There's this thing I want to speak with a certain group of people. And ngiyazi ukuthi le video iyokuhamba ku-YouTube naku-Facebook I ukuthi know this video will reach all platforms. Ukusho ukuthi ubaba wakho wakushiya, To say your father left you, ukusho ukuthi abazali bakho awubazi, it means you don't know your parents. Usho ukuthi icebo likaNkulunkulu selivaliwe It ngawe. Doesn't mean that the plan of the Lord has been closed with your life. Ngoba kunabantu abanesilonda uweslo futhi isilonda sakhe ubaba ukhona uyaphila. There are others who have wounds that their parents are still alive. Ile nto evele engqondweni ukuthi noma khona This thing comes in mind even though he's available, ungamazi, you don't know him. Icebo likaNkulunkulu alivinjwanga. The plan of God is not being in vain. Futhi abazali bethu abasikolodi lutho. Our parents don't owe us anything. Abazali bethu abasikolodi lutho bazalwane. Our parents don't owe us anything. Ngikhulume le nto. Look, Bengifisile how I liked ukuthi nami nangikhula ngikhule kwindlu ngaphansi kophahla likababa nomama. That I grew up under the shelter of my mother and my father. Unfortunately, Kepha kwenzeka. That never happened. Lokho akwenzekanga. And ngenkathi ngimncane, By the time I was young, ngicela ukuyisho lento ukuthi uyicaphele noma unomzukulu lento. Amen. Ngenkathi ngimncane, By the time I was small, ugogo nomkhulu banginikile uthando my lonke. Grandparents gave me love. Khula ngaye esikoleni I bengimbatha. grew up, I went to school and Kodwa I got phakathi clothed. enhliziyweni But in my heart, leso sifiso besikhona. That desire was there. Leso sifiso besikhona. That desire was there. Ngase ngifika kuNkulunkulu. Then I came to God. Wanginika ukuthula. He gave me peace. Abazali bakho abakukolodi lutho. Your parents don't owe you anything. Bakulethile emhlabeni. They brought you to this world. Okolodayo yimi. I am the one who owes Icebo you. Lami lingevinjwe ngawe. My plan about you cannot be stopped. Kusekhona abantu uNkulunkulu afuna There ukubathwala. are those the Lord want to carry them Abafihle ngaphansi and kwamaphiko hide akhe. them. Kodwa uma inzondo ingasuka If ever ukuthi hatred ubaba bekangekho. my father was not there. Uma inzondo ingasuka If the hatred can be ukuthi moved, abazali bami bangilahla la kagogo that nomkhulu. my parents Uthi abazali bami azange bangikhulise. That my parents did not groom me. uNkulunkulu usazobaphakamisa. The Lord will uplift And them. uNkulunkulu ngeke ayikhulume ngabomu lento. The Lord will not pass this. Bakhona nabanye ebandleni. There are others in churches Banaso lesi silonda. Who have this wound. Kodwa injongo kaNkulunkulu ayikwazi The purpose of ukuvela. God. Ngoba le nzondo ikhona. Hallelujah. Abazali abasikolothi lutho. Our parents don't owe us Babukunisa ukho umuntu unkolodayo. No one owes you. Mama ukho umuntu omkolodayo. You don't owe anyone. Wenzile umsebenzi You wakho. have done your job. Bathi bakuthiwa ukuthi abantwana bakho ngathi manje si mavarlos or yini awukho umuntu You omkolodayo. Don't owe anyone. Basesandleni sikaJehova. They are in the hand of the That Lord. is why I'm saying this bold. Yingakusho lokhu Singamletha ngokukhululeka. ozalayo. She can't take credit that I'm a minister today. Hallelujah. Not because I'm undermining her. Amen. Because she knows. Ngokuba uyazi. It is the grace of God. Kungumusa kaNkulunkulu. Because once uthatha izinto ekumele thathe nguNkulunkulu udumo lwakhe, If ever you take the glory of the Lord, uzozilimaza. You will hurt yourself. Let everything Makwenzeke konke in prayer emkhulekweni be known by God. Kwazeke kuNkulunkulu. Ningakhathazeki ngalutho. Don't Akhathazekile ngalutho. Amen. Amagama esiphakama ngawo la siyathandaza. Ningakhathazeki ngalutho. Hallelujah. Ningakhathazeki ngalutho. Ngoba uNkulunkulu nathi. For the Lord is with us. Let us stand on our feet. Let us stand on our feet. Siyathandaza. Lithi iBhayibheli lami khalani kuye uJehova. My Bible say, "Cry unto the Lord." Uyabezwa abalungileyo. He hears the righteous. Bonke ababi All those who are wicked, unesijeziso sabo. He has his own punishment. Baba egameni lika Jesu Kristu inkosi umsindisi. Sisondela phambi kobuso bakho namhlanje. Sibonga umusa wakho. Wena owenzile izulu kanye nomhlaba. Wena onguJehova. Wena ongusokulunga. Siza phambi kobuso bakho namhlanje. We are praying. We believe in our hearts. Lord, you have given us everything. Usinike konke Nkosi waze wasinika nokuthula okungikho Nkosi uJesu Kristu okudlula uqonda nokunderstanda kwethu. Ah moya wengcwele, ah moya weqiniso, oh moya engcwele, moya wokuphila. Siyabonga Nkosi uJesu ukuthi ukukhathazeka kwethu uyakususa. Uthi singakhathazeki simakade. Uthi singakhathazeki sokulunga. Namhlanje uNkulunkulu wethu onamandla wonke wena uthi singakhathazeki. Sibonga wena uNkulunkulu wethu. Sibonga wena sokulunga. Sibonga wena somandla. Baba wethu onamandla wonke uyasithwala. Uyasithwala noma sisindwa, uyasithwala noma bona amandla silimala. Sibonga wena. Indlela Nkosi ilula uma sinawe, indlela iyahambeka. Othi ohlabelelayo angiwanaki amanyeva Nkosi ngoba ngiyazi wena uzowapholisa. Le ndlela Nkosi siyibona ihambeka uma kukhona wena. Le ndlela Nkosi siyibona ihambeka uma uhamba nathi. Namanje Nkosi sifuna ukusondela phambi kobuso bakho. Sithi uNkulunkulu amandla onke sifundise indlela zakho. Qondo yakho nayo Nkosi ngalomhlaba iyambule kithi, ambula amahlangothi wezulu kithi. uNkulunkulu wethu ongcwele ambula Nkosi imfihlakalo yakho phezu kwethu ngoba wena babona amandla unguNkulunkulu osithandayo. Ambula Jehova Sebawothi, ambula uNkulunkulu ophilayo, ambula simakade sezulu, ambula, ambula Nkosi uJesu icebo lakho ngempilo zethu, ambula icebo lakho ngayiSewula Afrika, ambula uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla wonke siyabonga. Baba wethu onamandla sithi thatha udumo. Baba wethu ongcwele sithi babona amandla wonke, bonke ubukhosi bungebakho, amandla wonke angewakho. Ngiyathandaza namhlanje uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ngiphakamisa isandla sami kuwe ongcwele olungile, iphimbo lami ngiyalumemeza igama likaJesu, ngithi lihle, liyabongeka, linamandla, liyaphila. Nanamuhla nje Nkosi Jesu sithi ufanelekile ukuthi ungadunyiswa, ufanelekile ukuthi ungabongwa. Babona amandla wonke emzini waseMhluzi eNingizimu Afrika, nayo babona amandla wonke impumalanga nako konke ugcwala kwayo. Siletha wena onguKristu Jesu namhlanje ebusuku, siletha wena babona amandla wonke, siletha babona amandla iAfrika yonke phambi kobuso bakho, siletha izwe wonke umuntu ophilayo emhlabeni Nkosi, simsondeza phezu kwakho, simletha kuwe Nkosi ngokukholwa. Sithi iy'mpilo zabantwana bakho ngokuhlukahlukana kwazo zaziwa nguwe, Nkulunkulu wethu. Uyazibona iy'nhlungu zabo, uyazibona. Lithi izwi lakho, wena owehla wehlela phezu komuthi wavutha ungapheli, wase utshela uMose ukuthi asondele, wathi kuye, "Ngibonile ukukhala, ngizwile futhi nokukhala, ngibonile inhlupheko zabantwana bami eGibhide." Ngithi laba, Nkosi, wena okwazile ukulibona iGibhide lihlukumeza abantwana bakho, nathi babona amandla wonke, siyaqela ukuthi nalizwe, Nkosi uJesu, elihlukumeza abantwana bakho, amehlo wakho, Nkosi, ngathi ungawolulela ngapha. Amehlo wakho, Nkosi, ngathi ungawabhekisa ngakithi. Amehlo wakho, Nkosi, ngathi angalungusa egameni likaJesu Kristu. Indlebe zakho ingathi ungazisondeza konosizi egameni likaJesu waseNazaretha. Baba, ngiyathandaza. Baba, ngiyacela, ngiyanxusa, ngiyabacelela abantwana bakho, Nkosi uJesu, egameni likaJesu Kristu. Siyabonga ngabazali osinikeze bona egameni likaJesu Kristu. Siyabonga, uNkulunkulu namandla wonke, ngomphakathi osinike wona. Siyawuletha phambi kobuso bakho. Siyathandaza ngegama likaJesu Kristu ukuthi umphakathi wethu mawube umphakathi, Inkosi, okhululekile, umphakathi, Inkosi, onesivikelo sakho. Ngiyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha, wonke amakhaya makangabonakali ukuthi ayaswela, Nkosi, lokho abakuswelayo, egameni likaJesu Kristu, inkosi nomsindisi. Ngiyathandaza, uNkulunkulu wethu namandla wonke, inhlupheko ezihaqile abantwana bakho zesuse, uNkulunkulu wethu. Babona amandla wonke, kubonakala amandla wakho amakhulu esimangaliso. Ukugula okukhona emizimbeni, ngiyathandaza namhlanje ebusuku, ngikhuluma ukuphiliswa egameni likaJesu Kristu. Inyama, Nkosi, ebuthakathaka inikeza amandla, Nkosi uJesu, igcwale ngamandla wakho egameni likaJesu Kristu, inkosi nomsindisi. Le nyanga le, Nkosi uJesu, ulusha oluningi, babona amandla onke, liyagijima liyorejistara, abanye babuyele ezikolweni. uNkulunkulu namandla, ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu, cebo lakho malingavinjwa empilweni zabo ngelihle igama elinamandla, igama likaJesu Kristu. Ulinengi, Inkosi, bafuna, babona amandla, imisebenzi. Ngiyathandaza, uNkulunkulu wethu namandla wonke, ngithi, uNkulunkulu namandla wonke, phendula icelo zabo, phendula, uNkulunkulu, ukukhala kwabo egameni likaJesu Kristu, inkosi umsindisi. Ngiyathandaza, uNkulunkulu namandla wonke, bonke abalahlekele ngabobaba babo, ngiyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha, babuyise, Nkosi, egameni likaJesu waseNazaretha. Leso silonda esikhona enhlizweni sabo, ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu, ngikhuluma ukuthula phezu kwempilo zabo, ngikhuluma ukuthula egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Abanye emhlabeni abasekho, uNkulunkulu namandla wonke, kodwa ngiyathandaza, ngikhuluma ukuthula egameni likaJesu Kristu. Lo nyaka lo usaqala, ngimemezela ukuthula phezu kokuthula, memezela amandla phezu kwamandla, memezela ukunqoba phezu kokunqoba kwelihle igama likaJesu Kristu umNazaretha, indodana kaNkulunkulu ezelwe yodwa, egameni likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu wakulunga, siveze, sambule phezu kwabo ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Babona amandla wonke, liyasho izwi lakho, liyafakaza ukuthi okungenzeka ebantwini kuwe kuyenzeka. Ngiyabonga, uNkulunkulu wethu. Ngiyabonga, uNkulunkulu namandla. Ngiyabonga, Moya weNgcwele, egameni likaJesu, egameni likaJesu. Moya olungileyo, ngiyabonga. Moya olungileyo, thatha udumo. Moya olungileyo, ngiyabaletha phambi kobuso bakho egameni likaJesu Kristu. Inkosi nomsindisi. Abanye, Nkosi uJesu, bayakudinga lokuthula, abazi ukuthi kutholakala kuphi. Ngiyamletha uKristu Jesu egameni likaJesu. Khona omunye namhlanje, Nkosi, uyolala, Nkosi, angedlanga, babona amandla onke ngenxa yesimo esikhona ekhaya. Ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu, inkosi umsindisi. Moya engcwele, ngenelela, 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 simakade sezulu, egameni likaJesu Kristu, inkosi umsindisi. Moya wengcwele, moya weqiniso, ngiyabonga uNkulunkulu wethu, ngiyabonga uNkulunkulu namandla, ngiyabonga uNkulunkulu wokuphila, egameni likaJesu Kristu. Ulungile Nkosi, unamandla Nkosi, uyingcwele Jehova, uyingcwele uNkulunkulu, uyingcwele simakade sezulu, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, egameni likaJesu Kristu, inkosi umsindisi. Baba, ngibonga umusa wakho. Baba, ngibonga uthando lwakho, ngegama elinamandla, ngegama likaJesu Kristu. Nali ibandla lakho, sisondela kuwe ngomkhuleko. Gcwalisa izitsha zabo njengalo wesifazane, Nkosi, babona amandla onke. Wathi umprofethi, phindula nezinye izitsha ugcwalise amafutha. Ngiyathandaza Nkosi, yilona loyo nyathele kule ndlu, gcwalisa izitsha zakhe ngamafutha egameni likaJesu Kristu, inkosi nomsindisi. Ngiyathandaza simakade uNkulunkulu namandla wonke, iba nguNkulunkulu wesimangaliso egameni likaJesu Kristu. Babona amandla wonke, usithembisile ukuthi icelo zethu zonke mazazeke kuwe. Namanje Nkosi, ukuthi singakhathazeki ngalutho. Siyakholwa izwi lakho Nkosi, ukuthi babona amandla, uma sicela kuwe Nkosi, wena uyasenzela. Ngiyacela Nkosi, uvikele ihlobo zabo. Ngiyacela Nkosi, uvikele imindeni yabo egameni likaJesu Kristu inkosi. Babona amandla onke, ngiyathandaza zonke ingozi Nkosi ezihlelwe isitha empilweni zabo, ngiyayiqalekisa, ngithi azina sabelo. Zonke Nkosi ukugula okuhlelwe isitha empilweni zabo, ngithi akuna sabelo. Ukufa okuzofika prematurely, ngiyathandaza ngithi akuna sabelo egameni likaJesu Kristu. Makungabasondeli inkosi basemisebenzini, makungabasondeli inkosi basemakhaya, makungabasondeli inkosi bakumabhizinisi wabo, makungabasondeli inkosi baseyikolweni, makungabasondeli inkosi abanye bayifuna yona imisebenzi, egameni likaJesu Kristu inkosi umsindiso namandla. Ngiyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla wonke, khulekela zonke ingane zabantwana bakho egameni likaJesu Kristu. Wonke umuntu ongaphakathi kwalendlu, nalofikile nongafikanga, khulekela babona amandla onke abantwana babo egameni likaJesu Kristu. Ngikhulekela icebo lakho phezu kwempilo zabo. Ngithi uNkulunkulu namandla onke, lo musa wasikhomba nathi, ake uNkulunkulu wambule phezu kwempilo zabo egameni likaJesu Kristu. Ngikhuluma ukuvikeleka phezu kwempilo zabo, ngikhuluma ukufihlwa phezu kwempilo zabo, ngikhuluma Nkosi ukubongwa uNkulunkulu phezu kwempilo zabo. Basho bathi uyabongeka uNkulunkulu phezu kwempilo zethu, ngoba uNkulunkulu wethu usigcinile kwaze kwaba lapha. Ngiyamkhulekela uEbeneza Nkosi, ukuthi baze basho ngemilomo yabo ukuthi usigcinile kwaze kwaba lapha, wena oyisiphephelo sethu, egameni likaJesu Kristu. Khulekela bonke Nkosi uJesu abalishumayelako izwi lakho, khulekela konke Nkosi obabizile ngokwentando yakho. Ngithi uNkulunkulu namandla wonke, lithi izwi lakho, sinxusela abantu bonke, ngokuba wena uyathanda ukuba abantu bonke basindiswe. Ngiyacela phambi kobuso bakho, ngiyacela soni nini nanini, babona amandla onke, ngiwaletha phambi kobuso bakho egameni likaJesu Kristu inkosi nomsindisi. Father, I know when we pray to you, you answer. Ngicela leso sibindi sibuye ebandleni, ukuthi when we pray to you, you answer. UnguNkulunkulu ongasimqambi manga, konke okushoyo kuyenzeka. Izwi lakho alibuyele emuva, liyahlola njalo liyaphambili, libukhali ukudlula inkembelo lemaqala, lehlabe lihlukanise uthambo nomongo, umoya nomphefumulo. Izwi lakho lona lodwa Nkosi liyimpilo. Uthi uPetru, uJesu mebuza uthi, nani niyathanda yini ukukhamba? Uthi uPetru makaphendula, baba, singaya sisuke siye kuphi, ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe kuphela. Ngithi isivumo sethu, Nkosi, amazwi okuphila atholakala kuwe kuphela. Sinika amandla, Nkosi, egameni likaJesu. Lo mlilo mawusambatha uqala ekhanda ukufika ezinyawo zethu, egameni likaJesu Kristu. Baba, ngiyabonga. Baba, ngiyabonga. Baba, ngiyabonga. Baba, ngiyabonga. Ngiyazi wena, Moya Engcwele, uyokwenza ngaphezulu kokucela kwethu. Ngiyazi wena, Moya Engcwele, uyosikhulumela nakubaba osezulwini esikhohliwe ukukusho emthandazweni. Wena, babona amandla onke, uyokufikisa ekujuleni kwenhliziyo zethu. Siyafisa ukuyibona inkosi uJesu uma izobuya ilanda ibandla lakhe. Ekujuleni kwenhliziyo zethu, imoya yethu, Nkosi, iyalangazelela ukuba nawe, uNkulunkulu namandla. Ekujuleni kwenhliziyo zethu sifuna ukuba ngokulunga kwakho emhlabeni, egameni likaJesu Kristu. Siyabonga uthando lwakho. Ngiyakholwa, uNkulunkulu namandla, ngiyakusho lokhu ngokukholwa. Hlala njalo usikhumbuza singabantwana bakho ukuthi wena uyasithanda. Hlala, babona amandla onke, usikhumbuza ukuthi uhamba nathi. Hlala usikhumbuza, Nkosi, ekuchabheni kwethu ukuthi ungubaba kithi. Ngeke sizifihle kuwe, siyobalekela kuwe ngenkathi zonke. Abanye, Nkosi, boyobala, Nkosi, amaphutha wethu wayizolo. Abanye, Nkosi uNkulunkulu namandla, ngobobheka nathi kwesinye isikhathi, Nkosi uJesu, usazela sethu ungakhuluma nathi, kodwa ilamazwi aphume e-altarini namhlanje ukuthi uyasithandwa, siyizithandwa sezulu. Wena, uNkulunkulu, awufuni lutho ngathi. Uthi uma usifanisa, uthi, babona amandla onke, sifana lehlo. We are like the apple of the eye. Othinta thina uthinta wena. Namanje, uNkulunkulu namandla wonke, ngiyathandaza, sibuyise leso sithunzi ebandleni lakho, abantwana bakho bazi ukuthi uyabathanda. Sibuyise leso sithunzi, inkosi, ukuthi wena unathi lize lipheliswe iphakade. Yilona lo kule ndawo, Nkosi, uyakholwa nguwe. Yilona lo, Nkosi uJesu, sowumbusisile kule ndawo. Yilona lo, Nkosi, usowumnikile amandla. Ngithi ke lihle igama elinamandla likaJesu Kristu ube kanye nathi, egameni likaJesu Kristu, inkosi umsindisi. Ibandla lithi amen. Indeed, oh Lord, do I put my trust in thee, in thee, in thee do I put my trust in thee, oh Lord, do I put my trust? Ngicela oyedwa ebandleni asibongele ngomthandazo. Baba, egameni lakhe lengcwele, uNkulunkulu wethu namandla. Baba, siyabonga namhlanje, uNkulunkulu wethu namandla, ukusikhumbuza amandla, uNkulunkulu wethu engcwele, owabekile, Nkosi, ekuthandazeni ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siza kuwe, uNkulunkulu wethu engcwele, singabantwana, Nkosi yokulunga, osithwele, uNkulunkulu wethu engcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje, uNkulunkulu wethu namandla, akhanyisiwe, Nkosi, amehlo enhliziyo zethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, sibonga amandla kanye negunya, uNkulunkulu wethu engcwele, siphiwe lona ngalo, Nkosi, igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje, Heavenly Father, siyazithoba phambi kwakho, uNkulunkulu wethu engcwele, uba sihambise njalo usifundise, uNkulunkulu wethu engcwele, emihleni yokuphila kwethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, we refuse to be silent ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Umusa wakho, uNkulunkulu wethu engcwele, nanamhlanje usanele, uNkulunkulu wethu namandla. Nanamhlanje, Nkosi, umusa wakho uyafinyelela, Nkosi, emagumbini amano omhlaba ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Loyo naloyo, Nkosi, olizwayo, Nkosi, leli phimbo, Jehova unamandla, we believe, oh Lord, in your touch nanamhlanje. In the mighty name of Jesus, makwenzeke intando yakho kuze kube kunaphakade naphakade. Amen. Amen. Praise the name of the Lord.